University. He actually is a chair of the Peace and Stability Subcommittee to National Executive Committee. Comrade David Mahlobo is here with us, and what we are asking for, Comrade David, on the sidelines of the parliamentary sitting tomorrow, as well as this last NEC meeting on Wednesday, please take this memorandum and give it to the President and his carbon COVID. Amandla! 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 Long live the undying spirit of Comrade Muzi Manyathi. Long live! Long live the undying spirit of Comrade Muzi Manyathi. Long live! Arrest the criminals, arrest! Away with corruption, away! Comrades, thank you very much to the leadership of the ANC Youth League, led by Comrade Tulas and Comrade Nobala. Now yonke leadership ye Youth League kwi province. Leadership ye ANC ekhaya eKharisibande. Leader uComrade uWalter Mgomezulu. Now wonke amalunga ANC. Leadership ye government iholwa umama ubusishiba uMEC emele uPremier. Nalabo abamelele uMEC wamapolisa la ekhaya eprovinsini ubakuthela nawo wonke amaphoyisa akhona eMkhondo neteam emele iDepartment yeJustice. Uma sila bakuthela umoya wethu ubuhlungu, siyakhala sithi senzeni na, senzeni na, senzeni na, senzeni, oh senzeni, senzeni na, oh senzeni, senzeni na, senzeni. Sono setu, oh ubumnyama, sono setu, Comrades, Mamshiba asifuna ukuthi sifile ukuthi ngoba sibamnyama isono sethu siqhubeke. Ekhaya la eMkhondo into eyenzakele nanamuhla iyathusa. Into ekhona ukuthi labo esibathumile ukuthi benze umsebenzi abawenzi kahle. uComrade uMuzi akekho umuntu obengazi la ekhaya ukuthi ke usephilisa kwenyamazane, uyazingelwa, akasakwazi nokuthi enze umsebenzi abone umndeni wakhe ngoba sisindwa zinyawo. Abantu bengakwazi ukuthi balekelele badile nalawo ma problems. Into eyenzekele igebengu ngoba ziyazenzela eMkhondo nakwezinye indawo la eMpumalanga la abantu kuvunyelwa ukuthi ke bahlukumeze abantu. Abantu bahlukumeza abantu ngaphakathi keANC. Akusaphephile ukuba ilunga likaANC. Uma uthumela umntwana wakho uthi makahamba aye emhlanganweni kaANC, awusazi ukuthi uzobuya ephila. Abanye kwiANC nibakhile ningabaholi nabavumele ukuthi babe izinja bakhonkotha abantu. Namuhla bangobhova seniyasaba ukubakhuza. Akusikho khona eMpumalanga kuphela, kunamanye ama-provinces la ubona khona ukuthi ke ilungelo lomuntu lokuthi ayimbanyakanye nepolitiki akuphephile. Manje ke la ekhaya kufuneka inhlangano ephethe iANC mayikwazi ukuthi ke inuke amakhwapha. Abaholi beANC abafukamela igebengu zibulala abantu, zibabulalela inhlangano yabo abayithandayo phansi ngabaholi abafukamela igebengu phansi, phansi abaholi abafukamela igebengu phansi.
ngeke phela ukuthi sivume ukuthi sisatshiswe. Ngeke sivume ukuthi abantu kuyofuneka sisatshiswe njengama 80s. Kunabanye abantu ngama 80s nangama early 90s la obekungakwazi ukuthi la ePietretif go Ermelo nakwezinye indawo basabisa abantu ngoba bona bethi bazikhwaka. Inkinga ke ekhona bakuthela okufuneka indluliselwe kuma comrades aphethe ezokuphepha eNingizimu Afrika. Mina njengosihlalo we-subcommittee ka-NEC ngithi ke indlela abaphatha ngayo indaba zokuphepha zikhombisa ukunganakekeli. Akunakekeli ngoba ezinye indawo njengoba besho abantu uhulumeni usukumela phezulu. Uhulumeni uyakwazi ukuthatha inyathelo lokuthi abayenze lokho okubi ngamahora nje awu72 basukume bakwazi ukuthatha inyathelo bababopha abantu. Umsebenzi omuhle loyo. Manje labantu basemkhondo ngoba bona babuya endaweni encane engabukeki ngoba thina sibuye emaplazini ekuhluphekeni. Senzeni thina ukuthi singanikezwa usizo olufana nalolo. Isikhalazo esikhulu comrade Busi ukuthi ke noma ngathiwa nihleli ni cabinet ye province nathi uma i cabinet kazwelonke ihleli impilo zabantu ziyafana. Uma kusho ukuthi sisukuma ngesivinini isivinini masifane. They can't be more South African that are more equal than others. Angeke kube animal farm. Isikhalazo esisizwayo okufuneka silungu. Okwesibili kunenkinga ekhona. Nina ningamaphoyisa kuyofuneka nikhuthi nibone indlela yenu enihamba ngayo. La emkhondo igebengu sezithathe over ukuthi babe nesibindi badubule umuntu emini kwaBha. Kube nesibindi ukuthi ke badubule umuntu edolobheni. Kuyasho ukuthi ke abanesabi abanihloniphi. Kusho ukuthi khona into okufuneka niyibone engahambi kahle ngoba they are daring you to act without fear or favor in the midst in a town. Some of these assassins uma bafuna ukubulala umuntu bayamtshontsha. Bamtshontshe ekhaya bamtshontshe la kungenabantu khona. Kodwa emkhondo kusho ukuthi kunabantu sebathathile bawuphethe umkhondo. Manje ke lento eyenziwe youth league comrade chair comrade Thulas comrade Castro nenze kahle ukuthi nisukume ngoba vele izwe ngeke lashintsha uma nina ningabantu abasha ningezukusukuma ni define i-generational mission. Anikwazi ukusatshiswa izigebengu. Igebengu enzaziyo enihlala nazo ezinye izihlobo zenu. Kuneyinsolo ke la bakuthela nawu mambusi. Kuneyinsolo ukuthi kunabantu abasebenzela uhulumeni kodwa basebenza nezigebengu. Manje ke lezinsolo lezi zenza ukuthi umsebenzi wakho ube nzima. Manje awukwazi ukusebenza nezigebengu. Manje kuzofuneka ukuthi ke ngoba umphakathi yakwethemba ukwazi ukuthi ke ima esayidini labantu ungami nesayidi likakhulumeni elinezigebengu. Uma kunephoyisa elicabanga ukuthi lona umsebenzi wala ukuphephisa isizwe kodwa umsebenzi wasukubhebhesisa udlame, lelo phoyisa maliphume liphele. And abantu bakithi ngoba niyabazi abanye babo manje ke kunophiko lapha emaphoyiseni luyabizwa kuthiwa i-Independent Police Investigating Directorate. Alwesabi lolo asiba reporte khona ngisho siba reporter anonymous beze ngoba siyabazi sinikeza ubufakazi. Abanye bayakhuluma la ilokishini, abanye bayakhuluma la endaweni zokuhlala, masiba reporte ngoba kunenkinga. Comrades, lento esifuna ukisho ukuthi ke umkhondo sekuyindawo yesidleke sezigebengu.
umthetho awukho. Umasipala ke comrade Busa usasebenzi. Kunabanye abantu lapha kumasipala bangenile. Bangene ngoba kwa ANC bekunabantu abayithanda kakhulu kwendlula abantu. Uma bangayitholanga ikhundla abahloniphanga abantu basemkhondo bathatha ivoti abantu basemkhondo. iANC la iwine ngamalengiso 58%. Bahamba labo bantu banika insizwa egquke nje ibhruke necathulo ongayiboni kahle, ihamba yodwa, bayinika umasipala. Nayo futhi ayuphethe lo masipala, kunabantu abayiphethe lo masipala. Manje ke into esikhalisayo lapha ya baxosha amakhansela kaANC, saya ecourt, icourt yathi lento leyo ayikho. Mabantu bebuya lamalunga kaANC ayasatshiswa, awavunyelwe ungene kumasipala, okuyibona abantu kufuneka bashaya umthetho. Uma la makhansela eANC engavunyelwe ungena, the law enforcement agencies have not acted on the contempt of court. Kunabantu abadelele inkantolo. The provincial government knows exactly that if the municipal council can't sit, why can we say that municipality is working? That municipality is dysfunctional. Imgwaqo ayisebenzi, amanzi awekho, uyabona. Ugesi awusebenzi, ama-robot awasebenzi. Manje ke uma le ndaba nifuna ukuyilungisa comrades, nilungiseni le ndaba ngokuhlonipha igama lika comrade lika Muzi Manyathi usihlalo wethu. Hambani ngomhla ka-14 nenze isiqinisekiso sokuthi ke umasipala ubuyela ezandleni zenu. Umasipala niyawususa ezandleni zezigebengu, ngoba lo masipala uma ngasuka ezandleni zezigebengu kuzoba nenkinga. Elokugcina ke comrades, abantu basemkhondo bambanani. Ningavumi abantu bangaphandle nezigebengu bathathe umasipala wenu nendawo yenu. Bekunomhlangano lapha estadium, kunembizo yamaphoyisa. Abafundisi mabasondele, bangathandazeli izigebengu. Inyanga zinganiki imithi abantu abasibulalayo. Amakhosi mawasebenze nani, angavumeli izigebengu. Abasomabhizinisi nibambisane nonke ukulwa nazo zonke lezi zinto lezi. Esicelayo ukuthi ke sizofike sikhulume le ndaba kwiNEC ngolesithathu ukuthi emkhondo akuphephile. Kufana nezinye indawo lama comrades abulawe khona. Nasehlanzeni uyabona ukuphepha kukho. Abantu bayashaya, bayabulawa. Enkangala, KwaZulu Natal, Eastern Cape, angeke sikwazi ukuthi ke indaba yama political killings iyenzeka. La ekhaya ke emkhondo bakuthele uma ukhuluma no provincial commission no national commission, sicela kuthunyelwe ithimba elidila ngama political killings. Kune task team eyenza umsebenzi omuhle kwaZulu Natal, la uthola khona ukuthi ke abantu abaphethe ibona abathenga inkabi. Abantu abaphethe ukuze baphathe abantu ngodlame. That's what they do. La ekhaya ke baba uma sesivala le ndaba yokuthi ningambophi lo muntu, ngoba lo muntu uyaziwa and izithombe zakhe ziyaziwa. Manje ke isikhathi enikezwe unobhala la anisihloniphi, ngoba uma singakwenzi lokho lenkabi bazoyibulala. Uma bayibulala lenkabi ngeke sazi thina ukuthi ke ibithonywe ubani. Le nkabi sifuna iphila, itholeni ngokusheshsha, ikhulume iqiniso ukuze labo bantu esebenza nabo babanjwe. Abantu ke comrade bakuthela lana izinto ezenzakalayo, kunabantwana beANC la
usuku nosuku bayazingela baphilisa kwenyamazana balala ehlathini. I-report ngiyitholile kunomunye ucomrade abacishe bambulala ensukwini ezendlule bahluleka. Okuthusa tu kuthiwa abanye abantu bagqoka imfanekiso efana namaphoyisa. Manje ngeke sazi ukuthi ngamaphoyisa noma izigebengu. Kunabantu njengamanje baya campaign bayathusa. Manje ke ngiyacela bavikelwe lapho. Nani ninakekele, ungahambi wedwa, uhambe nabanye ukuze siphephe. Kodwa ngolesine, ngolesithathu siphuma in our biggest numbers. Comrade Walter uyasebenza. Comrade Tulas, Comrade Castro, i-Women's League niyasebenza eprovinsini. Siyanifisela ukuthi ukhetho lambe kahle, nibuyele nithathe indawo yenu, umkhondo sizowuvusa. Bese siyoyicela ke ne-SIU ayisondele la. Ibone labantu abahlisa imali ngebhulukwe ngomlenze, abanye bayihlisa ngeskate. Nabo ke okrebe mabasondele kudilwe ngalokho. Sibonga ke ukuthi nihloniphe iANC, ikakhulukazi uFasimba iYouth League. Raw the Young Lions raw. Ukuthi nifike ngama numbers wenu niwenze lo mehluko lo. Beningazile ke ukuzodlala. Abathunywa okhulumeni mabenze umsebenzi. Mabahlula mabehle ngomthangala. Basheshere emrawo. Thina sizwe thina